Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings batsumtimandi mabuyi bambolonye ihlase uphodla amanzi abafokazane bephodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of East Rand bafethu and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. It's going crazy, it's going bananas, it's a biblical king mntanami. Another day, another dollar, it's another banger. I'm not alone, my brother, I'm with my brother uVusi bafethu, and we are about to reveal gore ke mang ofebang kokasi ari. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings batsumtimandi mabuyi bambolonye ihlase uphodla amanzi abafokazane bephodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. All right, guys, as you all know, we are looking for lovers. We've been following these people and they are moving so quick. I'm with Waka and you all know who's Kanjan, Semakazana, Palm Ridge. We've gained ourselves some crowd at the back. They've been seeing us hiding in the bushes and we finally made it. Yeah, I'll tell me Patelu Mama's squam. Gas, Sanbon. Sanbona vets ninjani sho mina vets ngojinja vets so into engiyenza ngambe ngishutha ishow for iTikTok ne YouTube yabo le nto le so ngambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana na you guys dating. Yes, I date malume. Oh, showcase fethi ngicela ukunibuza nje a few questions mase ngiyantetela nehamba akunankinga singamela yini. Baby, why you see akuna stress but if uzosibuza ama questions esingathanda ukuthi asibuze wena. Cha sishamshutha ama questions engiwabuza ama questions ukuthi niyathandana yini. No, but isijahile njengoba ubona khona awu2 nje kuphela bese ngiyaniyeka sisami kanti indevela azingabe saphusha malume siyazi nalokho esilona ukho phela manje. Uzohamba ugesi manje. Saphikilela la case. Ngilambile baby ngilambile. Okay ngiyanicela bafethu ngicela sehliseni umoya yabo. Ngizocela uliye ukuthi asinikeni lokhuzana asinikeni imali yokuthi nidle ngizoninika imali yokudla manje ama camera wani angithi ngenza i-show for ulokhuzana uyenza i-show ngathi bhuti it's for YouTube ama questions njengobiza ngicela simelelana cause kuza imoto angenzi i-show ngani siswami cha umbuzo about uthando fethu ukuthi okay lokhu niyathandana ngithi yes siyathandana okay wena bhuti ubani igama lakho siqale kahle lento igama lami uAkha uAkha mfethu hola okay Akha where you from ngikhona la ePalm Ridge fethu ePalm Ridge side. Oh okay wena sisamoni ubani igama mina nguntombi intombi ngicela ukubuza lo mbuzo yini oyithanda ngoAkha ngisho baby hayi shikusho wena ngesikhathi ukuthi yini ethanda ngami ungiyoba kamnandi baby nice one it's a baby king mntanami it's about that time how are you my brother it's going crazy. No, I'm happy. So, thank you for being honest. Yeah. Thank you for being honest because if it's the best, yes, you can have a picture, my brother. You can have a picture. If was ukuthi ukwenza kamnandi into emnandi le wena bhuti what is it that you love about umuntu wakho? Uyambona umisikade mfethu hayi ume kahle muhle. Yazi. Ngaya kamnandi. Perfect. Perfect. Mfethu hayi njani ngena lana mfethu. Ngihlonipha manje. Egoli bafethu akekho fana nawe. So wena siswami do you see a future between nina nobabili mhlawumbe niba nabantwana in future mhlawumbe nishada niba right niba mnandera? Oh yazi bhuti uyangichama mosongibuza leyo mibuzo iyona mbuzo right I mean baby ungitreata grand so kusho ukuthi ya yebo bayafuneka sandise isibongo mina so wena mfethu uyamthemba umuntu wakho ngiyamthemba umisikade wena uyamthemba siyathembana kakhulu asinama secrets in a scale of 100 umthemba kanani 100 in a scale of 100 I am guy to clip 200 emantombazaneni akhona la emhlabeni uthandana namantombazane amangaki yena was7 yena was7 no iphuthele nzima uthi baba undlule kubo nje wena was7 mara ngivalile ngawe yayibona abase so wena sisama unankinga nalamanye ama girlfriends akhe angina stress awasekho kungafaka umunye umoya malumisa awasekho ama girlfriends ufuna awekho ukuthi usujole namantombazana awu7 in lifetime in lifetime mangibala kahle
Usho kona. Yeah, waze nemthunzini. Kube manje sise KFC. Ngizoyithola KFC. Okay, wena sisome angithi nawe elifeni yakho uyena yedwa khona. Yeah, uyena yedwa. Okay. Ngisho baby. Mara nawe uyazi mos, mathi serious baby thini manje? Mina ngifuna ukwazi ngawo ngoba uwe phela Mara uyazi ngihlezi nginawe mos. Hlezo nami. Mangibuye esipanini angikho nawe. Awu nami ngiyalwazi uta. Nami students. Should Niyathembana. So I'm going to send about loyalty test. It's where we switch phones. You give your partner your phone for 60 seconds. Ukuthi check ukuthi wena phone yakho fletha nabo bani. Same applies. Hambile ugesi malume sinazolo silana ugesi ungekho siyakhisheka njengogesi. Ngeke bhuti ngeke sikhona. Sisefonini ke. Hayi baby batshela mos sina siyathembana mos. Yeah, ugesi uhambile. Nami ngisho ugesi yabo. Baby sambi. Siyabonga bhuti, siyabonga. KFC? Yeah, siyaphila manje siyakhona. Cha, mina ngiyayithenga. Wena? Hawu mara bhuti nawe usothi sikhipha amafoni manje. Sayithi hayi ngiyayithenga mina KFC namhlanje. Fanele ukukhishwa amafoni, namafoni. Cha, awuthembi kantona indaba khona into oyifihla iPhone yakho or uyafeba yini awuthembi. Mina ifoni yami nje ubaby uyazi akayibambi nje. Because nama ngiyibambe yakhe. Namhlanje uzobamba ifoni yakhe ne? Yeah. Danko. Mina ngizobambe yakhe neyama ngeke ayibambe. Ha? Baby yini? Ngicela ukhiphe awuthembi. Siswami right mara. Ngishaba. Uyamthanda lo mfana. Wayithi ha ngiyamthanda kakhulu nayo. Vula isikoma sakho usukhile lana. Nayo uyazi. Buka sikhiwa kanjani? Nayo uyazi musu baby ukuthi. Ngicela ungiboleka ke ifoni yakho mama. Vusi. Iphe ayikho right kanjani uthe wena uvelaphi ubani? Igama lami ngu King Ginger. Esithatha amafoni ethu manje like understand. Igama lami Baby nawe ke kungibamba ngifayela ukushisa. Sashiselwa manje. Ishiswa indaba yefoni, ishiswa yimi konke kuyimpilo. Asikhale malumisi. All right. Amafoni. It's about that time, couple switching phones. My name is King Ginger, cream de la cream. As you all know, this is your #1 show. Niyathembana na. Hapo switching phones. Ngisacela ungena phakathi nendawo awuthami. Khona ngizokwenza kahle couple switching phones. Ngakwadi Brian ne? Kancane ngakwadi. Ngicela ungena lana. Lana. Ngithengeke ngifakela ukushisa ngena bhuti. Nawe mara uyabhora yo. Hayi. Sister kantona why manje usuba violent manje? Uyabhora like ungastopa usazi uyastopa uzitshela ngama KFC sizosithengela. Bheka manje uthatha amafoni ethu. Yo. Ene bese uyithengela malume sazi KFC. Mara baby nawe uyaphapha. Ngisho uwe nawe uvumile ukuthi akhulume nawe. Nona akunanex efonini. Futhi sheshisa sifuna ukuhamba yo. Sister unulwa nami hayi cela ifuna umjida pheze ngiqale ngumjida hayi wena sister usulwa nami kodwa lana kade uhappy uthi uyaphapha wena uyaphapha mara kade uhappy lana uthi ama questions amamnandi kade uwabudinge life ini ngaleso sikhathi mos cela ungivule ifoni yakho uthami sengiyaphapha manje sengiyimuntu omubi hawo lento eniyenzayo ayikho right cela ubambe siswami and uyaqala ukubamba le phone le it's about that time couple switching phones bafethu now WhatsApp siswami cela uze la no. All right. All right. We are on WhatsApp right now and we are about to tap that Shandes. Please tap for me there. I love you. Okay, nangijam. Angimnandi anginanex Welo. Hey. Ubani ulebu wena? Wima. Ubani ulebu? Jesu. Ubani ulebu? Wima. Spets ima. Siswami. Yeah? Ubani ulebu? Wima. Uyaphayana ne? Whoa. Iman. Shit. Sister ima mfethu. Why wenza kanje? Ima. Shit. Buthi ngangitshela ukuthi uyaphapha. Ngitshela ukuthi uyaphapha. Why manje wenza kanje? Ubani ulebu wena? Athi sihamba siqhubeke. Ima mfethu nawe mfethu ubani ulebu? Mamela manje ulebu lo mntana lo ngihlangane naye ekseni lapha ya return. Lethami kwenzakalani? Lethami kwenzakalani? Khuluma mfethu. Kwenzakala ini? Ulebu angimazi mina. Awumazi kanjani ulebela iPhone yakho mfethu? Hayi lo mntana. Nayi nje umenza ku Facebook umuntu engicula naye. Ucula na Facebook uphinde uthi uthandana naye. Ucula nolebu wena. Voice yakami isikade yabo. Sister Ima. Ibafethu. Ibafethu. Bafenye. Mamela. Cela ukutshela azini. Ulebu besishota ngevoice yabona. Manje sambiza. Manje ivoice uyamthanda futhi uphinde uthanda ivoice uthanda naye mfethu. Uphinde kamnandi kumele kanti usendeni ungasenda ama heart. Uthulale nawe ukupheka mnandi. Yeah, nasibhaliwe la ku I love you la ne conversation yenu. Hayi ukupha kamnandi akungena. Angeni ne. Nika isikhoma sakhe mfethu. Siswami awindawo ngiyakutshela. Usuyicheckile ifoni yakhe mara wena yakhe ifoni sky check. Let's phone yami. Wena lethi isikhoma sami. Your shit. Letha. Abantu laba mfethu. Cha, hawu mfethu. Ima. Musa mbambe kahle baba nangahle man. Wo. Fuck. Asambe manje mfethu.
Siso musanukulwa. Awume sikaqedi. Yini mangale? Uzunyisa ama-KFC la izolo ubhizi noLebo. Imina engizonithengela iKFC. Angisayifuni bhuti awume kancane nawe. Lethi isikhwama sami wena. Mnika isikhwama sakhe. Hayi awume uqala ngeke wena. Futhi nawe leyo ukusigcinisa la kimi. Mina mfethu ifoni yakho mfethu. Why ngifuna Awume. Awume mfethu ngikhulume naye. bamba ifoni yakho. Wo. Siswami ihlisa umoya khona so resolve kahle lento. Awuthembi nawe musuku umsondele ebafethu kungangenzi silima nomabili nini. Awuthembi awehlisa umoya nawe. Hayi madam ukuthi uyarecord unyenza kanje. Ungihla phansi naphezulu. Ungithwala kabi wena. Isikhwama sami. Nawe awuthembi ushoda ngevoice entombazane kanjani umbhabaza lo mntwana lona. Khuleka nomalume sawazi ukuthi ubhabaza ngenaphi lapha. Ubaba Umntwana ucula kamnandi. Mayicula kamnandi sekusho ukuthi uyamthanda. Kumele uthandane naye ngoba ucula kamnandi. Bafethu ngicela ihlisa umoya siswami, ngicela urelax. Thatha lezi zinto Vusi, usondele nalomuntu. Woza ngala awuthembi ehlisa umoya, mele sicheck amafoni o2. Check yakho ke manje. Usondela ke. Check yakho ke manje. Uyithengile. Uyithengile. Unemali wena. Phasi lefoni yakho ithengwa yini Yasayicheck. lena? Yehlisana Lefoni umoya. yakho ithengwa yimi. Ungazongihlanyisa. Hayani. Letha leyo bag. Okay. Ima, mele sicheck ifoni yakhe. Laphe basibambezela manje abana malume. Why wena lokhu ufuna ukusondela lo mntana ufuna ukumenzani? Ngicela ukubuza why usondela? Why? Khuluma naye sa. Manje mawukhuluma naye ufuna ukwenzani? Why Khuluma usondela? naye sa. Ukhuluma ngamanyalo wenzayo. Ungangijwayeli kabi. Besiyaphi manje? Ubhizi nywenyu uyenza lezi zinto lezi. Letha leso sikhwama sami. Ulethe nefoni longithengele yona. Leyo suyishaye phansi futhi. Ukhumule nalezo impahla ngoba usithengelwe yimi. Awuna next wena umasaka. Asikake icheck ifoni. Indaba. Malume. Yabona le manje. Yabona le pesa wena malume. Hayibo. Why ufuna mina? Wena. Wena Musa sure yeah awuthembi ngicela ungilalele Ngeke ngihamba naye ke okay ngicela ungilalele kumele sichecke ifoni yakhe yeah ungalwi nami mina nginawe manje okay check ifoni yakhe ngeke ulwa ngithi angilwi okay miyeke Musa vuka okay wozake yeah okay yeah uzowathatha uMusa amafoni ima wo musukulwa ungalokho futhi ungixoshiyala yeah unganazoke okay ke Let's phone siswami sicela ukucheck ifoni yakho yamzala le eyakho le ayihlale kuwe yeah Musa ngicela ume la Makayilethe senga ngemali yami okay Vusi ngicela ifoni kaMamazi why nenza kanje mara why nenza kanje why wenza kanje siswami why uba nokunika i-right ukuthi wena uwisa ifoni wena Thenga ngemali yami manje kusho ukuthi wisa ngemali yami how vula le phone le ayina phethini Okay. uyazi naye cause ihlala ngena kuyo bafa silahle amafoni phansi la ngicela sirespectane bafethu ngiyacela bafethu sure okay mfethu ehlisa umoya kazi lami alright bafethu ku WhatsApp njengamanje kaMamazi okay ngicela ungithayiphele nawo nakho okay shit iplan fuck na okay ngicela uthayipe lana uthi I love you yeah type yeah profile picture yakho le uwe lo bhuti bheka misikhathi ayikho into ekhona la yimi kuphela okay asiphume la ima sikaqedi delete I love you thani sex sibone ukuthi ubhalelo bani no sex nani makuvela omunye umuntu sex akuvela umuntu hayi kusasithi two okay ngicela uphume lapho futhi type uthi I miss you ufake iheart egcineni ihlisa umoya out yami ngicela yabona mawenza iphuthu uyi-out uyaqolisa sasewuwe seseyimi kuphela phuma lapho thani come outside ngifuna ukubona ukuthi obani amajita ahlale efika eroundini athi akaphume yabo yimi kuphela okay una Facebook siswami ungakwadi sister okay messenger sure I love you no results delete I miss you awukhulumi namuntu ku Facebook awuba kanti yena bakushelini siswami hayibo ngiyashelwa phela
ukuthi ngisithandela sona leskepsel sama ngisho namba uyiskepsel phela mesikade ungathi skepsela mani bafethu wo akunanex akunanex uyabona ukuthi kodwa umuntu wakhe akakuchitheli marona ubhizi ngaphandle ngabe uyaxolisa out yami wena ehlisa umoya mfethu ucela uxolo kumuntu wakho cause wenza imistake ya into engizoyenza leyo manje yabona nalamashida wagqokile ugqoka amashidi namanje ngimthanda ngawo wangenza soma ngusala KFC soba manje angisayifuni KFC yakhe enukayo enukubufebe mara sister uthi uyaxolisa wena out yami uyaxolisa yaxolisa mfethu aka understand uzomnika mari opportunity ukuthi ayixolisele siswami lethe into zami ngicela lethe ungixolele into zami angisafuni ukuzwa next nawe bhuti No, sometimes- kuphi ngegqoko ezamakhoyo yini siswami kanti na indabulwe nami ngizama ukukusiza lethe ungali uzosikhipha kahle isikhwama mkhaya mfethu isikhwama sakhe out Lethe yami isikhwama sami. hayi mkhaya out yami vele mkhaya out yami Lethe isikhwama ubalekele sami. ukukhuluma yami mkhaya wawume wena manje hayi mkhaya nani mani niyasithayida sithola nani na sithola nani animeni usizwe yimina njalo nawe nesifama awuyeka ukungibamba yini usihamba ngithi manje bongasulebu lobo mbambiso nje ofuna ukubambana nami usizwe yimina mari bungazi ngoleni sengulebu mina besikhuluma e-studio bengisengifuna ukwazi mina ngolebu bhuti mara ngisizile ubungacabi bengisengifuna ukwazi yabo beka-record mesikade mari bungacabi awuyeka ukungibamba wena please wena siswami wena ngafuna ngikuphuphuze ngempama kuphume lama specs akho abo bhuti ngichwebe wena siswami wena sengibonile uyamthanda lona kodwa manje uzoba grumpy ngoba khona thina ngabe nayilungisa lento yini mina ngikusizile lana nabangani bami ubungazi ukuthi awuthakhe akufebela and besikucelile bhuti ngoba besizambela kahle athi uyangikhipha siya kulo KFC wakhe onukayo leka mesikade angibe ngitshela ukuthi wena ngithi ungangibambi lethe leyo bag mnika ibheki nawe mfethu lethe leyo bag ibhek ngikenti nike siphume endlini sikhulumeni mari uyayifuna manje yo siphume endlini sikhulumeni ngicela lethe leyo bag ibhek uzoyithola sikhulume bhuti khuluma naye angisho o-approach ethini khuluma naye umuntu angene phakathi kwethu yabona ungangifaki mfethu mina endabeni zenu mfethu ungangibambi malume sangithi uwele usithole sihamba lana wasivimba manje yabona okay sengiyaniyeka-ke manje-ke bafethu asambe asambe ini uyangithwayela wena ne okay wena uyangithwayela sister musukulwa okay awuthami mnike mnike isikhwama sakhe mfethu vele mnike awuthami hayi mnike awuthami mnike vele mnike isikhwama sakhe mfethu hayi mnike mfethu khona nizokwazi ukuthi nibe nokuthula cause yabo manje kuphume ne-community yonke banibhekile la ikati manje siyeke nawe khumula icathulo sami hayi sister hawu ningathi hayi beningakho manje ngimthengele khumula icathulo sami hayi sister ngeke simkhumulise icathulo manje lethi ifoni yami ithengwe yima ngisho no awume mani letha leyo phone bafethu yabona-ke malume ngizozake ngizophula amafastere wena ngiyakubona ngiyakubona ukuthi ungithatha kancane ne awume mesikade ngicela sami ngothi ngicela sambe uchaza ukuthini kanti ngitonyekele yini ufuna ngishaya bafethu ngikhuluma naye okay awuthami ungamsondeli uyabona ngibhekisa ngabantu manje ngitothu ungekele imani musa wo imani yehlisa umoya into engifuna kuye makaletha ifoni bhuti ngihambe ngiphumile kuye angisamfuni ngiyabonga for ukuthi ningibonisile ukuthi yena umuntu onjani angisamfuni I'm done Xa ukuthi nimtshela letheni ifoni ethengwe yimi necathulo esithengwe yimi impahla sengizoziyekela cause sezirathakile sifana naye uzosithatha akade umthanda manje uthe uyamthanda manje userathakile manje angisamthandi uyisless futhi wena bhuti yeso ayikho into engihlalele into bengihlalisile ukuthi nje awuthemi nawe ngabe uyaxolisa mfethu ukuthi ngifaka kamnandi okuningi nje ayithi angilalele yimi engithenga ukudla bhuti sikhulume mesikade asambe sikhulume khohlela asikhulumi ulebu yena okay yazini sister ngicela wenza decision izinto lakho ngitshela uleba ayinto engekho umuntu besidinga nje ivoice yakhe wacula wasiyamshaya naseniyadlana awuthema yini lokho ilokho nikwenzile ukudlana kanti umuntu mayecula kanti usuka adlala nomuntu noma kusuke kucula hayi awuthema uthe wena I love you pho uvelelani nomntana ku I love you mfethu I love you sorry uyangijwayela wena ehlisa umoya uyangijwayela wena ehlisa umoya uyangijwayela kahle siswami ithini decision yakho uzoqhubeka yini ujole na njengoba umbona ukuthi uyakufebela no ngiyamshiya okay ke uphuma ngala sikurequestele senze njani noma futhi ngizozambela because nani niyangidina self usamba kahle kodwa wena ungangilandeleli yeso ungasaphindi uze ekhaya uzokokota ngaleyo micondo yakho ungasaphindi sister angithi uyahamba ngifuna into zami zobuya ngizoshisa amafastera ngishisa nalomkhukhu ohlala ku hayi sister uzoboshwa phela ayimiyeke Musa hayi uzoboshwa phela hawu ungambambi waza
ngeke siqede wakhe. Alrighty. Hi guys, as you all saw, it was kind of a hustle. Umzala akafuni kuzwa lutho, uyayithanda lengane and umamazi uthi ulova kakhumula hambe ngeanda. This is CMTV, King Ginger Cream de la Cream. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bibli King Mtanami. Do not forget to subscribe on your #1 channel, CMTV SA, and please do not forget to follow Mr. Zoom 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 Song of the Year, King Ginger _SA on Instagram bafethu, and let's make it Bibli King. If you're in Cape Town, KZN, Angola, Congo, all over the world, bafethu, do not forget to send that clip that says zoom zoom zoom, and I will post it. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.